Hey hey hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Ingase ingamenyezelwa ingoma ehlukanisa unyaka kuKhozi FM nakwezinye iziteshi ze-SABC uma isicelo somnikazi weSummer-Songi u-Owen Ndlovu siphumelela enkantolo enkulu yase-South Gauteng namhlanje ekuseni. U-Owen uthe udaba luzolalelwa ngo-10 ekuseni ngoba akaneme ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Ukhozi lubala izingoma ezihamba phambili, hhayi ingoma yonyaka evotelwe ngabantu. Ilapho inkinga yethu. Sithi iziteshi zinelungelo lokubala izingoma eziphambili, kungaba yi-top 10 noma yi-top 20. Ukhozi inkinga ukuthi lenza umncintiswano ongasungulwanga yiwo, kusho u-Owen. Uthe inkampani yakhe iMichael Owen Production enelungelo lokwenza umncintiswano wengoma yonyaka. Uma uthi umncintiswano kusho ukuthi kukhona ozowina. Akusiyo ingoma yonyaka abazoyenza kodwa bakhetha ingoma ehambe phambili. Abangathi bayisiteshi esisemthethweni sengoma yonyaka. Ubani obanike ilungelo? Banelungelo lokubala izingoma ezihamba phambili njengoba kwakwenza uJoshua Mlaba noKansas City kodwa hhayi umncintiswano wengoma yonyaka, kusho u-Owen. Uthe ngoMgqibelo ubelalele ukubalwa izingoma eziphambili eminyakeni edlule futhi kumnandi. Njalo ngoMgqibelo bane-top 10 futhi ababangiswa muntu. Uma sebethe abantu abavote bangena entweni enomnikazi wayo futhi engenisa imali. Uthe inkontileka yabo ne-SABC ayiphelile kodwa lokhu bazokuchaza enkantolo. Kufana nokuqasha imoto bese bethi ibuyise, wena uyakwazi ukwelula isikhathi kodwa awusho ukuthi sekungeyakho. Uma uthi inkontileka iphelile kodwa ukwazi ukuthatha umsebenzi uthi sekungowakho. Okhulumela i-SABC uMoni Sopela uthe abanalo ulwazi ngalokhu. Ngeke siphendule ngoba asinalo ulwazi. Uma kuyiwa enkantolo i-SABC nayo izophendula ngendlela, kusho uMoni.